Ebuhleni ithunyiwe uNkulunkulu mangifika kobaba abashumayeli ngathi obaba bakhokhelwa phela wathi hawu abangcwele abakhona manje bakwazi ukuyibamba. Bafowethu angiqale ngibonge ensizweni engiphakamisa ngo-159 ngiqala kwaze bayikabili ngoba ingoma ekhonjwe ubaba ongizalayo mange njalo athinte 105 mange njalo athinte 150 unothando umkhululi umfowethu umshumayeli uthinta indaba kaMadliwa Ingwenya. uMadliwa Ingwenya umshumayeli kwakuba ngoba wayeganywe udade wabomama wazala ingane ezintathu ubhekisisa noNtomzodwa noBona umfana yedwa amantombazane amabili. Lo mfana lo ubhekisisa wayesezala isizwe insizwa zo6 kwaMadliwa Ingwenya. Yena wayengaphiwanga inzalo uMadliwa Ingwenya waphiwa ingane ezintathu kuphela njengakumama ozala mina sibabili kuphela udadewabo omdala izintathu kuphela. Bafowethu ngifisa ukukhuluma ngithinte kakhulu inkolo yobuNazaretha esikuyo. Inkolo yobuNazaretha ayikubambi usungaka. Mauna 16, mauna 15, mauna 20 ayibamba usungaka. Kufanele kubambe usemncane usanda kuzalwa. Iqala lapho inkolo yobuNazaretha iqala ebuntwaneni. Babenebhadi ke omkhulu no ukuyithola sebebadala. Kodwa baba nenhlanhla yokuzala obaba noma obaba basebenzala thina. Angisho ke bafowethu ukuthi akusiyo lenhlanhla ukuthi umfundisi uGcwele uzala ingane njengale. Kodwa kuba yilento engikhuluma ngayo ukuthi inkolo iqala kumuntu emncane. Ngesikhathi uye ensimbini, ngesikhathi uya koSonto Skole eThempeleni loBulongwe engabe bakhona. Sibe nenhlanhla thina emzini wasePhakameni kufike kwaba insimbi ngoba uSonto Skole. NgeSabatha thina sasingayi eThempeleni ngenkonzo yasekuseni. Sasiye endlini yesonto kuyokwenziwa inkonzo yabantwana. Sizoyijoyina inkonzo yeSabatha emini. Lokhu kufundisa ingane esencane ithi mayikhula ibisikhomba ukuthi lengane ibhekephi. Nayo iyakwazi ukuzizwa ukuthi ngibhekephi nenkolo engiyithatha esandleni sabazali. Kuba sengazi ukuthi kumdlaywana ukuya kulezi inkonzo engikhuluma ngazo. Kodwa kusuke kukhona into empilayo enganeni ngaleso sikhathi. Ingane kufanele ibe nethikithi layo lokubusiswa. Abaphakamisa baba nabo.
Ngiyalibongela. Ithikithi lesonto lokuzalwa neyinkonzo zakhona zomntwana zikhomba indlela kumntwana. Nabazali bayakwazi ukugcina bebona ukuthi lengane lukhona ufuzo lwenkolo kuyona. Uma seningaka sekufanele nibhabhadiswe manje bese niyayibeka enkolweni. Ubhabhadiso usuke ubusiswa usuke kubekwe ingilosi wena. Le ngilosi ayihlukani nawe. Noma ungadakwa utshwala kodwa yona ayikwazi ukushiya. Kuphela ikuthwese icala usuku nosuku. Le ngilosi yona ekulekelelayo enkolweni yakho. Uma umuntu ovila ukuhlabelela, sekukhulunywe ngokuhlabelela kakhulu la. Uma uvila ukuhlabelela, uyincisha ithuba lokuthi ikwazi ukukhuthala kuwena. Kahle kahle umuntu akahlabelele ngoba esesontweni kuphela. Noma uhambe endleleni hlabelele. Noma usemsebenzini nje usuqedile umsebenzi wakho esikole, mhlawumbe ulungiselela ukudla. Musu ukuxoxa hlabelele. Ngizalwa nginkosikazi yayinjalo. Kwakuthi ukhona kwathinta indaba yeSabatha ntambama. Ngithi ngubani? Ngathi ihluka kancane kuya kwethu. Yena ukhuluma ngoba esemthandazweni. Thina kubanjwa amabhodwe. Intombazane esizalayo yayihlabelela. Sakufunda ukuhlabelela. Sibabili kodwa uma usigcwele nje kuma wesithathu. Kwafika ubaba evela empensionini wafika wasijoyina. Wayithanda kakhulu ke lezi ngoma. Kakhulu ebithanda ukufundisa igcwenzi. Nkosi Thixo unomusa. Nkosi Thixo ulilanga lethu. Wayithanda lezo hlabelela. Uma ngabe efundisa thina. Kodwa igxile kuzona makuthiwa uguqelisa enkonzweni ilezi ezintathu lengizisho. Inkala inkolo ebuntwaneni ukhule nayo ikhomba inkolo kuwena yomntwana indlela yaphambili ukuthi lo mntwana ubhekile. Kunehlabelelo cishe ngikhumbula uzine ezithinta umntwana. 225 uverse 2 uthi mangiphiwe Nkosi nami uthando lomntwana. Bese siba no 238 uverse 6 thina sibuyela kuwe thina nabantwana bethu siyifa lakho singekhonze izitha zethu. Ngifuna ukubheka indawo yomntwana iningi kangakanani enkosini yamaNazaretha. Bese siba nesihlabelelo sokuqala uverse 4 lapho sithi khona ngomthandazo wezingane uJehova wasilalela. Sisazule entabeni singenayo indawo lapho singaphumula khona. Wayehamba nabantwana abathathu onomathalente. Behambe behlabelela lesisihlabelelo bemlandela ngemuva. Akazi-ke emshumane noma baya esikolweni. Ngoba lesikhathi engikhuluma ngaso babe bancane kodwa belandela uShembe base bavuthelwa endleleni bethi Nkosi sikelele ubaba. Uthi ke uShembe besine ngomthandazo wengane uJehova wasilalela. Bese siba nesihlabelelo sesibili lese sithi ngisize Nkosi yami ngothando lomntwana olungafiki. Uthando lwengane luyamangalisa. Kwala ukade uyixebula ngebhande. Mayisi iqedile ukukhala
uthi uyizwa emva kwemizuzwana ibithi baba, ibithi ma. Ilolo thando uShemba akhuluma ngalo la. Futhi ubuke wathandazelwa ingane. Leyo nto eyithandazile ithola noma kanjani. Ngoba inenhliziyo ephilayo. Ngakho ke njengoba ngiqala emuva ngizama ukuveza ukuthi ayiqali inkolo la nina senikhona. La emanjeni Mshumayeli bafowethu inkosi uNyazi ifike yavala abahlambululi. Ngokwami ukuvalwa kwabahlambululi ingoba uShembe usenethemba lokuthi ngeke kuze kuthiwe sigubhu 116 years amaNazaretha asadla umuthi, amaNazaretha ayabulala, amaNazaretha enza yonke into yokungcola, amaNazaretha ayathwala. Uvala abahlambululi ngoba sekuyisikhathi sokuthi abantwana bakhona manje, abantwana abangakaze bagcatshwe inyanga, abantwana abangakaze bawudla umuthi, lo uShembe wesibili asithembisa ngabo wathi kuzozalwa abantu abangenazi ingcabo abawo abagcotshwa baleli bandla. Uma nje ubona umgcotshwa ngakini enezingcabo entanyeni akakabi ilabagcotshwa uShembe ayikhuluma ngabo. Ngakho ke njengoba nila nithemba lenkolo, nami njengoba ngimi la nithemba kimi ukuthi inkolo yoNyazi izoqhubeka. Kuleleke kumuntu ukuhlala nokubambelela enkolweni. Ngelinye ilanga ngilapha eJude ngithi bantwana njengoba nigcwele la nize esikolweni nizofunda, ningaphuma la bonke abantwana abangesiwona amaNazaretha abakule campus be'amaNazaretha. Ubethi ukuthi ngikuswele uthi kuzophela isikhathi esingaka lento ayiswele usuyitholile. Bangezwa abantwana. Leso sibili esentombi kaJafet okwazi ukutshela umuntu ukuthi into ethile uzoyithola, ubeke nesikhathi azoyithola. Lesi sikole lesi sonke ungathi ubuyele ekhaya zonke ingane la zawe zamaNazaretha. Ngoba abantu abaningi babuka impumelelo kakhulu kunenkolo. Baningi abantu abathi mawuthi abavele benze ngoba bedinga ukuthize kuShembe. Kodwa nina njalo nizelwe amaNazaretha, soke okwenu ukwenza kufanele kuhluke. Yabona njengoba ngimi la angikaze ngiye enkosini ngiyocela umsebenzi. Angikaze ngiye enkosini ngiyocela imfundo. Angikaze ngiye enkosini ngiyocela noma yini ongayicabanga. Ngoba angilona lolo hlobo lomuntu olizele la ukuzocela, ngizelwe. Abazali bami bamvuma uShembe, mina ngase ngiyazalwa enkolweni, ngamukela isimo engikusona noma ngabe sinjani, inqobo uma uShembe ngibethe. Uma umntwana walapha ekhaya uyakwazi ukuba nemizwa. Uyazi ungashintsha ngisho indlela, kufanele uhambe ngalomgwaqo ukusuthi hayi uhamba ngalo. Kanti kukhuluma imizwa kuwena ukuthi khona ingozi ozongena kuyona. Abantwana abala ekhaya kahle kahle abangene engozini. Abantwana abala ekhaya abadutshulwa. Uma udutshulwa ngisho umuntu angakudubula bukhoma awudubuleki. Nakuthemba lokho engisho.
angisho ke phela ukuthi yaneni kwi-AK niyibonga kodwa bona uShembe kumaziyo ombetha amaNazaretha lezo zinto azenzeki. Bese ngihlehla ke kancane ngimkhumbuze abantu abasha ngenhloso yomgidi. Bakhula abantu bafuna ukugana, bafuna ukugana okugana. Into futhi engizwa imvunge yayo kakhulu yokugana kwala ekhaya, ukugana ingane iyangithumelela umyalezo kuyicala mfundisi ukuthi umuntu engimbonayo ukuthi angaba umyeni wami engangena ohlelweni lokebhentshini avesa akhipha abakhonga bayisekhaya bayongicela bese siqhubeka nezinhlelo ukuze kuyofika umshado benze ngesintu. Ngithi mina mntanami uma uyiNazaretha la kuleli bandla isintu asisebenzi, usebenza intando kaShembe. Uma uphuma ungafuni ukwenza ngohlelo uShembe alibekile, iyazi ukuthi endleleni yakhe yomshado futhi uShembe akekho. Ukhona uShembe ngoba wenze ngendlela uShembe asifundise ngayo. Bese kuba yiloku kucwebecwebe bantu abasha esibonayo lapha nibenza, abanye baze bakhipha amafoni angasukumi phansi. Oh basikidi nami engazange ngawuyise sipholo usukhishwa yingane namhlanje. Uma sigudluka emiyalweni nasemiyalezweni kaShembe kuzosihlupha kusasa. Uthe umshumayeli emla wathi ukukhuphuka entabeni ngokukaJehova wayethe akhuphuka umuntu ephethe inqama. Wathi uJehova kuzohamba laba bantu bangabi nawo amandla okuthenga lezi nqama. Ngithi mina kube imbali itshele entaba kube ishumi lohleleni imalo ezokwazi ukuthi inikelwe inombani. Uma ngesikishintsha konke lokho okuhle uNkulunkulu asihlelele kona sikwenza ngendlela yethu uzodetha uShembe. Bese kuthi kusasa njengoba inkosi ke yathi eSetafenkomo yathi kuzindlala enkulu, yathi kuzindlala enkulu uzokisa lesele uligwema nje uzokungangwemi uzothi vimba. Manje ke uma senza lezi zinto uShembe asikhiphile kuzona bese thina senza izinto ngendlela yethu ngoba sifuna ukubukwa yizwe. Mawugana uganelwa ukubukwa yizwe, mawugana futhi awuganele ukubukwa yizwe. Ngiphinde ngithi intombi zasekhwameni zithembeni imizi yobaba ikini. Masifunda lapha emthandazweni weSabatha sinye isibusiso sinikwe inhlayisuthi uyokwendelwa izinsuku zokuphila kwakho phansi kwelanga, full stop. Akho ngisho isijuphana uShembe asinika lona elisha impilo engcono. Nina kuthiwa niyobusiswa eganeni nenzalo umzimba wenu busiswe. Ingane oyizalayo wena leyo ngane iyoba isibusiswa ngokusheya uthe uShembe iyobusiswa. Uma ubona wena ugana umfana kuphela umsebenzi hambe esiguqweni uyobuza ukuthi Nkosi isibusiso sami siphi. Kodwa uma ugana umfana osenakho konke uzoyiqhenya ngane esibusisweni owasinikwa uShembe. Ngoba uShembe unikele isibusiso thina sinye kuphela. Sengizohlala phansi ngicela simzwele uShembe, simzwele kakhulu.
lo msebenzi uhlushekele. Ephuma uShembe kaNontanda Bathakathi eza la kwakhala umama wakhe uMahadebe, ukhala intombi yaKangwenya, ukhala intombi yaKashabalala, ukhala intombi yakaSigasa, ukhala intombi uShembe ahlukana naye isesigcawini besinda yakaNcube ukuthi uShembe ngeke baphinde bambone. Ezodala wonke lo msebenzi. Ngicela abantu abasha nifunde ukumdabukela. Izinto athe uShembe zingenziwa ningazenzi. Nithemba lokugcina. Nani nizoba ithemba lenilibeke enganeni zenu. Elethu silibeke kunina. Uma nigethe sisuke sesazi ukuthi kwethina sesilimene. Ikakhuluma isimanga ngelila kumshumayeli ngimlalele. Ogcwenza uthi ubaba uwinile ngoba mina ndodana yakhe ngikhona. Uthi kodwa mina angakawini ngoba ingane zami angizazi noma izoba khona lelo hambo. Nami ngomunye onjalo. Ezami ingane angizazi noma izoba khona lelo hambo. Ngakho angakawini. Kubalulekile ukuthi usebenza ngokuyikhandla. Uyayikhandla emfundweni, zikhandle enkolweni. Ngoba uShembe uhlala kumuntu oyihluphayo. Uhlala kumuntu oyikhathazayo. Bantu abasha kuyathandazwa. Kodwa kuphela kufanele uthandaze ngendlela esezingeni lakho. Awukwazi umncane kangaka uthi uvuka ngo-12 uyothandaza. U9 no6 usuke wane. U9 ungeze umthola, thandaza ngo4. Muhle u4 akumenyezwa sonto. Amukho umuntu ozomphazamisa. Uyaguqa usuyathandaza. Bantu abasha ukuqapheleni ukuhlabelela ingoma engaphezulu kwenu. Baba ngikulolu uhambo. Usho into ongayazi. Ingilosilalela ukushabelela kwakho. Ibisibheka ukuthi uhambo lolu lukhathazile olwemfundo. Asihlabeleleni ihlabelelo ezingangathi. Uyabona njengoba ngimlana khona ngisayisaba ihlabelelo kuyihlabelela. Engadlaleli kusona. Uthi umfundisi ungithi mawuhlabelele ingelosi isondela ngaleso sikhathi. Uthi noma ngabe uhambe kumnyameni uke wahlabelela uthi ungaqalazi ngoba ingelosi isuke iseduze. Lokhu kuhlabelela ke kuyinkinga. Umvangele umgwengwe wale mkhambatheni wawuthi mawuthi uNkulunkulu Nkosi ungishiyela bani, uzothi mesuma athi mfana buthi uNkulunkulu Nkosi ungishiyela bani eni. Ngoba kufanele ube nesizathu esizodala amayingelo sifika izohlola ukuthi ushushwe yini, ifika ibona ukhathazwe yini. Hayi vele uhlabelele nje ngoba umhlabelelo usihlabelele sazi kangcono. Cha, funa ihlabelelo ezingangaka. Uhlabelele zona. Lana inkundla zokuxhumana. Ufika esikhulu isihlabelelo. Uthi kodwa Nkosi, lengane ifundiswe kanjani? Esikhulu isihlabelelo. Ongafanele ukuthi sizwe izwi. Okufanele kube sethu. Uma siseyinkinga ezithile, uthola ezinye sezize uzizwe zilinganiswa abantu bedabini. Khona nje ngilaye la engamdonsa inkundla zokuxhumana. Udaba ekusela ukuthi kungena impukane emlonyeni. Uyahlabelela ngiphela. Yini lengithina esidala laba bantu bayazi lento. Eyethu bantu bethu ifa lethu asibe nomoya nayo.
isebenzisa ngoba kufanele. Uzathu omunye umkhulumi ngesikhathi kufika ama-tape record ethi inkosi uboqaphela uma uyilalele izwi lami ngesikhathi ngikhuluma ungayilaleli kukhona umuntu eduze ongesini Nazareth ngoba uzothi esuke bengithuka angithuke ngoba uwena ovula iphimbo lami kanti akalithandi. Bakhona abantu abangamthandi njena abangazenzi izifuthi. Bakhona nje nami engibaziyo ukuthi mangihlangana nabo angibabingeleli. Hlangana nabo ngivele ngidlulele ngoba ngiyazi ukuthi umelele ngoshela. Bafowethu ilawo mazwi uNkulunkulu angipha wona ntambama March 10 sihlanganisa iminyaka eyikhulu neshumi nesithupha ubuNazaretha bukhona. Into engiyithandayo khona simanikeni kodwa kuyaqhubeka ngoba umnikazi wabo wafunga ngawo wathi akusakuphela. Isiphambano lesi eniyibona ziqala zanda kade zisentanda nasendlini yesonto ephakameni lezi ongazi ukuthi mayifika ngapha ekupheleni kwazo bese ziba nendilinge nembobo. Ethi inkosi lezi iphambano njengoba senziwa kanje inkolo isho ukuthi ngiyayiphela iyothi mayifika la okufanele ukuthi ngabe iyaphela khona uthi jiki iqale phansi. Ayibonge inkosi. Inkosi busisene kuzweni.